must know people with influence around you. Kumele ubazi abantu abanomthelelo eduze kwakho. I'm nowhere without you. Angikho ndawo ngaphandle I might kwakho. not need you now, Ngiyedinge manje. but the plans are Kodwa inhlelo zithi in the near future. ekusondeleni kwekusasa kubalulekile. It might not show now, Ungebonakala but in the near future, kodwa ekusondeleni you will know kwekusasa how much I need you. uzokwazi ukuthi ngidinga kangakanani. I need Ngidinga wena, you. ngidinga And you wena. need me. Nawe uyangidinga. See, in fellowship, Uyabona la esihlanganyeleni we work with one another because we need you. siyasebenzisana ngenxa yokuthi umsini. There is nobody that I don't need. Akekho umuntu engingamdinga. You are very special. You are very important. Baluleke kakhulu. When you say you don't need anybody, Umuntu awudingi muntu. I Hambe God kwayo. will show you. uNkulunkulu uyokukhombisa ukuthi abantu abadala. I need the little boy and a little girl in children's church. Ngidinga lo mfanyana omncanyana nentombazanyana encane lapha I need ku-children's this church. teenager from youth. Ngidinga leli bhobhodlwana I need this nejongo middle-aged laba person. bancane. Ngidinga lo I need this osethe adult. ngiyamdinga lo I need this mdala. granny or this granny. Yes. Ngiyamdinga lo gogo nomkhulu. Never underestimate anybody. Ungathathi umuntu kancane. It looks like you don't need him or her now. Kungabukeka ngazathi awumdingi manje. I cannot do it alone. Angikwazi ukwenza ngeke. Just respect anybody. Hlonipha wonke umuntu. You know him, you don't know him, you know her, you don't know her. Respect anybody. Uyamazi awumazi, uyakwazi akakwazi You don't know ukuhlonipha. in the near future Ngoba uwazi ekusondeleni kwekusasa who the person is going to be. ukuthi lo muntu uzoba ubani. The problem with the church today, Inkinga ngebandla kulezi zethu. they want people who they like and people who likes them. Uyazi wazi ukuthi wakho. You know how is he or she capable of? Uyamazi ukuthi yini namandla okuyenza.